Hamba moya mubi. Ngiphupha. Ngiphupha. Ngiselwe. Mamkhize, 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 ungakuvuke. Uzongiyala beseni wakuthatha ithembeni. Ushalele namanje. Vula. Hawu, ekuseni kangaka mkhozi. Ngabe ngifike izolo ebusuku. Nganqotshwa ukuthi sekuhlwile. Ngithe kangiphuthume ekuseni nje ungaze uye esitolo. Ngenzela ukuthi ungaze uye esitolo kanti uyafika lapha ushawa uvalo luyakweqa. Hayi bo. Uvalo lwani lolu okhuluma ngalo mamkhophosi? Kwenze njani? Indaba nami ngiyizwe izolo ebusuku sengiyolala. Uyazi uthini? Ngizwa phela ngale ndoda engihlala nayo uyise kaMagenyeza. Bona-ke njengabantu botshwala bahamba behla benyuka bezulazula noma ngabe kuthiwa kusebusuku kanjani, ungabathola bethileke ngathi kusemini kanti kuhlwe kudala. Nangu-ke yena nabangani bakhe behamba izolo ebusuku beyodlula ngasesitolo sakwakho. Ngasesitolo sami. Khona ebusuku njalo belu uzozwa. Uma bethi nje gagaga basithele kwesingakanani isixuku sabantu lesi. Uma bezama ukuthola ukuthi ngabe kwenzekeni ithenye indoda kugqekeziwe. Hawu, sigqekeza isitolo sami. Ithenye sishisiwe. Sishisiwe isitolo sami. Hayibo. Ababanga besaqonda ukuthi empeleni kwenzekeni. Batheke noma bethi bazama ukusondela eduzane, kwasho ukuthi sekuyaphithizela phansi naphezulu abantu. Kanti bese kufike namaphoyisa. Hawu, kodwa sebengaze bashisa isitolo sami ngoba ngidleni yabo. Oh, mkhosi. Yikho-ke nje ngithanda ukuphuthuma ukuze uyobheka ukuthi empeleni kwenzekeni. Mkhozi, ngiyabonga ukuthi uyihluphe ngale ndaba.